Umehluko phakathi kukaJesu noShembe. uJesu wayeUNkulunkulu, wayeyibiza ngoNkulunkulu, ngine-proof yaloko. AmaJuda akabe sathatha amatshe afuna ukumkhanda uJesu. Wababuza uJesu ukuthi ningikhandelani ngamatshe ngoba nginithembisa imisebenzi emihle evela kuBaba. Athi amaJuda asikukhandi ngenxa yemisebenzi yakhe emihle, kepha sikukhandela ukuthi wena umuntu ozibiza ngoNkulunkulu noma ozenza ngoNkulunkulu. Ngakho kwayibiza ngoNkulunkulu. Futhi okwesibili, uJesu wakwazi ukuyibona emhlabeni ukuthi uzodlula nini, waze watshela abafundi bakhe amakholwa ayemlandela ngaleso sikhathi. Akwa-Israyeli amakholwa, isizwe saka-Israyeli waye eze kusona. Wathi kusona ngiyekunishiya nodwa, kodwa ngiyekunishiya nomoya ongcwele ongumduduzo engiyakucela kuBaba. uShembe-ke yena uthe esezohamba emhlabeni wathi, ethuneni lami nize ningawufaki ukhonkolo phezulu ngoba ngifuna ukumila. Wase washiya isihlabelelo ukuthi kuzosale kwenzakaleni after yena esehambile, ngoba wakwazi ukuyibona ukuthi uzokhothama. Emva kwalapho washiya isihlabelelo esibhalile ukuthi uma sehambile kulo mhlaba kuzosala kwenzakaleni, njengoba nenkosi uJesu yasale yasho yathi izonishiya nomoya ongcwele okuhlala nani kunaphakade. Asiyizwele nasi isihlabelelo. Asifundo 7 uthi vusa omunye endlini yami ahola abantu bakho, umnika inhliziyo efana naye yakho, umphathi umgcobe ngamafutha omusa. Inyama yami ikhathele izolala ethuneni, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha. Waphakade bengizelwe, nanini ngiyakuba khona. Angithi uyazi umqalo wendlela ukuthi wazazi ukuthi uzohamba emhlabeni. Uma esehambile kufanele endlini yakhe kumele kungene omunye ahole leli bandla lamaNazaretha. Copy endlini yami loyo oyindodana yakhe. Copy oyindodana yakhe endlini yakhe kuyo uzosala eqhubeke. Ingakho kwahlala uShembe wesibili oyindodana yakhe yaqhubeka, kwabe yesithathu, kwabe yesine, manje unyazi basukumile abantu kwama-wheelchair. Kukhona bazokhomenta bathi ngithola umsebenzi ngonyazi lwezulu 100% unyazi. Amen. Uyabona ke bese kuqhamuka i-offside engayona yakaShembe. Leyo offside izodla umnikelo wakaShembe njengoJesu, njengoba ethi uJesu yena. Baningi abayokuthi Jesus Christ bedla imali ngegama lami. Uma ke kunidukiswa umuntu othi yena umholi webandla lamaNazaretha, leyo muntu uyanidukisa futhi udla imali kaShembe. Leyo muntu loyo uya nje emgodini ongenantethelelo. Okugcina, uShembe akazange adle imali ngegama likaJesu. Weza wafika wavula ibandla waliqamba ngokuthi iNazareth Baptist Church. Bayeza abantu bamlandela ngenxa yokubona imisebenzi yakhe. Banikela abantu likhulu namhlanje ibandla, akakaze walifaka igama likaJesu. So ngalokho ke uyayikhombisa ukuthi akakaze nanini azama ukubhidliza ibandla likaJesu Kristu. Akakaze akuzama lokho ukuthi alibhidlize ibandla likaJesu Kristu. Futhi amaNazaretha uJesu Kristu awamphiki. Okunaloko ayasigaxa ngisho isiphambano sikhona ethempelini sokurepresenta yena uJesu Kristu waseNazaretha, asimzondi. Unalokho ungaphansi kwethu ngoba ubegcina isabatha, uyinkosi yesabatha, yini isabatha uyalazi yini. Okunye okubalekile nakho, bukhona oLuka, oMoses, oAbraham bekuvele kuyeka ezulwini uJesu engakafiki. Bekuvele ukwazi ukuya ezulwini uJesu engakafiki. Kusekhona labantu engibashoyo, oMoses nabanye, noLeviticus kanjalo, noJohn, bekuvele kuyeka ezulwini.
uJesu-ke asimphike eNazaretha, ingakho unyaze lisihamba emthethweni lithi azivalwe iy'tolo ngesabatha kungadayiswa. Lihamba emthethweni kaJesu njengoba isho incwadi ithi ngiyokuthuma umprofethi uyokhuluma into engimyale ngayo, kodwa uma kwakhuluma okunye lowo mprofethi uyayiphuphela nje, uyikhulumela okwakhe. Ngakho kunyaza azikho izinto asitshele zona thina ezisise ehlathini noma eziphambene neBhayibheli. Abantu bayasebenza lolu nyazi, abantu banamabhizinisi lolu nyazi, abantu bayabona lolu nyazi, abantu basukuma kama-wheelchair lolu nyazi, imizi ivikile baganiwe abantu lolu nyazi, abantu bakhishiwe ibhedlela lolu nyazi, abathakathi baphela amandla lolu nyazi. 100% unyazi lwezulu. Amen. Lebona lento kaShembe webantakwethu akuyona into yokudlala. Unyazi lwezulu-ke lihamba emthethweni kaNkulunkulu, lenza uNkulunkulu akufunayo, laphume ey'ndabeni zomhlaba.